Ndebe ayasishayi MK eKZN ayasishayi MK yazi yasidudula ngesibhaxu kwalomu umthintsila eyasishayi MK. Yabona angikaze ngize ngiphathwe i-heart attack ngalendlela ukuthi umuntu esegijime kangaka nekipa eyellow egcwele umkhulu Ramaphosa uyabona sibhaxwa amavukane kanje asishaya amavukane asishaya yabona ingane zenkandla ayizisibulele ngenduku fana kithi isibulele ngenduku indlela yabona ishayi MK avele ngakhipha ama-shocks straight embedeni ngafaka ama-blocks ngoba manje bese ngizwa ngisindo umzimba nje straight ngibona ukuthi-ke manje kuzovele kuphuka umbhede indlela engidiniwe ngayo diniwe ngempela. Uyabona ukuba umuntu uyakwazi ukufa aphinde abuye ngabe ngoyiphosa N2 ngife same time phinde ngibuye-ke ngelinye ilanga eyi manje kingakufiwa kanye-ke phela hayi kodwa ayishayile MK shayile MK mfowethu. Uyabona ngiyakholwa noRamaphosa lapha ekhona uvukwe uxhunywa umshini we-BP ekhaya ekamerweni egumbini lokulala akakwazi ngisho uphuma e-dining room noma ekhishini indlela i-MK eshaye ngayo. Uyabona angikaze ngize ngibone into enjena mina ngaze ngize ngibone into enje yasibhaxa mfowethu. Ngakhumbula incwadi yeBhayibheli indlela i-MK eshaye ngayo ishaye ngathunyelwa yikhanda straight kwathi angibize i-ex yami eyahambayo ngiyitshela ukuthi buya uthando selulungile ngangisaqina ngalesi sikhathi ngiyimember ye-ANC. Yabona ngithe uma ngifika ekhaya sengizwa sekubalwa amavoti. Yabona ngidinwe ngaze ngayicula ingoma ye-MK yabo ngidinwe ngaze ngayicula indlela nje sishaye ngayo i-MK sishayiwe asiyivume nje induku sibhaxiwe. Yabona i-MK ize kabi yabona ize kabi njengespoke sentombazane angiyazi mina lento ize kabi nje njengespoke sentombazane eyashona 50 years ago namanje savuthe emgwaqeni indlela eyenze ngayo lento binganakekile lokhu nithi umlilo wamaphepha ningasho ukuthi ngasho njalo mina ngaze ngisho ukuthi umlilo wamaphepha lokhu nithi umlilo wamaphepha ngiyawubona-ke umlilo wamaphepha usuphenduka umlilo wesigodo manje isigodo sikaMose esingacishi esivuthayo nje kuphela esingazi ukuthi sibasele ubani. Hayi bafana bakithi hayi ngiyakutshela manje lokhu niphikisana nayo nophenduka amabhala ngiyakutshela wena ngakutshela sedliwe yisondo. Yabona nje mina ngiyavuma ngiyavuma manje sengikhalela ivoti lami engililahlile ngalifaka laphana kuyasho ukuthi nidla imali zemxhaso umuntu ngicabangela ngisho engasathandi yabo ngoba mina bengasathandi kahle hle ukuba ilunga le-ANC yabo ngayivotela-ke phela ngoba nakho sekungathi usiko manje ukuthi i-ANC siyayivotela kodwa nje ngiyakutshela kuzayezekile nje ngigalavayintekile nje isigulu vile nje lokunja i-MK isigulu vile nje isibhaxile nje si-traumatized nje sonke we are all traumatized. Yabona bese ngikhuluma isingisi kushubile ngempela ngisuele ngisimoshwari engangigcina nje.